Mfowethu, ngiyabonga yabo lento oyishoyo uqinisile, ngiyabonga. Lento oyishoyo uqinisile. I-mindset vele mfethu iyona esishayayo. Iyona mfethu esishayayo. Khona omunye mfethu oshilo la wathi sidinga iland necapital. Ya mfethu nalapho ngiyakuvumela kodwa lokho kuza muva. Ngoba umuntu ongenayo i-mindset le engikhuluma ngayo uzomnika icapital, umnikeze neland still nje avele nje kumxake kwakona lokho ngoba manje akanayo i-mindset, yabo. I-mindset mfethu thina sifundiswe ezikoleni ukukhangeza, sifundiswa ukukhangeza nje, ukucela nje itiye njalo nje. Asifundiswa ngenye into thina. Nathi ingane zethu asifundisi ukucreate ivalue. Ingane vele uyigidlabeza nje ngemali. Ingane ithana yenze something kuyimali ithola imali. Ayenze something, yabo. Lokho kusiza kusiza ukuthi yazi ingane ukuthi I need to create value mina ukuze ngithole imali kahle kahle. Ingane umqondo wayo uzoconditioneka lapho ukuthi okay, how can I create value ukuze ngithole imali? Yabo, umqondo wayo nje uzoshintsha kanjalo. Yabo. Thina sazi ukuthi kumele sikhangeze nje. Mindset esinikezwe yona. Phethe igolide olidayisela omunye umuntu uyalishintsha uphinde ukudayisela lona back futhi naye. Ithina ke lapho. Yabo abantu abasemagunyeni mfethu asebe well to do, asebe well established, asebeyibonile yonke lento. Bavele bayibona bavala umlomo wabo. Swisha. Bayidlela imali, bayiphile yaqhubeka yaphambili. Abana ndaba. Ngoba bathi vele phela wena you guys nina working class nani nilapha ya down ku-poverty line. Nani you have to suffer your own ignorance. Yabo kusho njalo. Lezi working classes zona zibona iphumelele ngoba zithenga ama liabilities eziwabiza ngama assets. Yabo. Zithenga indlu ezihlala kuyona zibiza ngeassets. Mhla phela lo msebenzi lo le ndlu yobimngenisela imali ngoba uhlala kuyona. Uyibiza ngeassets kodwa. Yes. Yini i-definition ye-assets? Assets ayona into engenisela imali. Uthenga imoto uyibiza nge-assets. Ingenisela malini? Mase nje kuphela lo msebenzi lo muntu ingakudla iphakethe, it can eat you alive. Leyo ibiza nge-assets wena. I-generate malini? Into esifundiswe yona ke leyo. Esifundiswe yona ukuthi thina asisebenze kanzima. Masisebenza kanzima sisebenzele abaqashi ukuthi bona kunyuke ama profit abo nama organization abo thina sabasebenzi. Masiqeda lapho ukusebenza kanzima sisebenzele abaqashi, siphinde sisebenzeleni i-tax, sisebenzele uhulumeni i-tax. Ayekho umuntu otaxwa njengomuntu osebenzayo. Taxwa ngempela lo muntu. Amabhizinisi awataxwa njengabantu abasebenzayo. Taxwa kakhulu. Mawuqeda ukusebenzela uhulumeni uyosebenzela lama banki ke manje ona lo muzi wakho noma ona le moto yakho. Yabo ona lezi zinto lezo uyibiza ngokuthi zama assets. Yayizwa lonto. Uyisebenzela nini wena? Bafethu ngeke. Hayi bafethu ngeke bafana. Ngeke. It cannot be business as usual. Never. Never ngiyaphika mina. Something does not add up la. Something does not add up. Yabo uma ukhuluma ngemali ukhuluma nge-law of secrecy lapho. Ukhuluma nge-law of measurement lapho. Yabo futhi uma ukhuluma ngemali. Imali lapha ya. Lapha kuma capitalist ahlezi outsmarter isystem. Thina la phansi lokhu siqwebhana nje. Siyashisa senzani. Kunzima akukho easy. Awukho easy. Kodwa hayi bafethu kulungile esilahle ithemba. Siyazi ukuthi masikhuluma kanje khona abanye abafikayo bekhulume ezinye izinto ezimsangano. It's fine. Kodwa ngiyazi ukuthi mina bakhona abantu asebebonile ukuthi no man. Athi sivusa la ingalele khona. Baqhamuka nezinye izinto bafethu ezizosiza yena futhi umuntu. Yabona into amatoyitoyi bafethu ayisebenzi lonto leyo. Into amatoyitoyi axoxwayo ayisebenzi lonto. Lento yamamashi phumani kulonto leyo yamamashi. Phumani kulonto. Dlanini incwadi eserious. Hayi le yabo. Personal financial education. Yabona i-accounting. Mina ngingazi ukuthi i-accounting ibaluleke kanje. Ngayibuza nje mithi i-universe. Yazi yangizonda bo. Ngangakazi lutho ke before ngibe spiritually awakened. Mina ngazokhethela ucommerce.
ngazokhethela ucommerce ngibe ngifuna uscience. Angifuna uscience mina until ngize ngibe spiritually awaken. Manje ngiyama ngibona ama flaws yonke indawo, yabo, hambe ngwabona ukuthi oh la kukanje la kukanje la. Now I realize wow, ukube ngenze physics nawe ngabe sengidinga iaccounting. Now accounting ngayenza ke mina. I understand lento engikhuluma ngayo ama businesses nani, yabo, to a certain degree, yabo. I understand ukuthi abantu bafocus kwini kwi-income statement, kwi-income, abafocusile kwini kuma assets, yabo. Ama assets azo generate i-income, cha, abafocusile lapho ukuthi kukhula ama assets, bafocus kwi-income abayithatha kuphi kumqashi. You're just one paycheck away from being broke. That is why umqashi enza noma yini, awuna assets ekubhekile, yabo. Awukho wealthy. Umuntu uthatha ama liabilities awabiza ngama assets, yabo. Unayo logbook yalo moto, cha. Nali title lo muzi, cha. Kodwa you call it an asset. Mhlazane lezi zinto usuzidayisa, you don't even know ukuthi market yobi kuphi, yabo. Awuyibalile ne tax kulezi zinto lezi kuma lokungana capital gains, kune tax involved lapho, yabo. Personal finance bafethu, personal finance, ngiyazi ukuthi bafethu khona oshilo wathi akusithina sonke sidalela ukuthi sibe ngo businessman and all of those things. Shuthi ke ngamanye amazwi yes ngiyakuvuma lokho, yazi ukuthi akuthina sonke sidalela ukuthi sibe o businessman, siqasha abantu sibe ama leader, ubeka kanjalo mindset futhi naleyo. Kodwa engikushoyo mina ukuthi kunjalo ke uyasebenza ke, udalelwa ngakuba no businessman. Manje u-owner yipi asset, ngoba ngakhuluma ngathi mina kunama 4 assets classes emele ukuthi own ukuthi akugenerate income. Shuthi phela udalelwa ukuba islave ke kahle kahle, slave. Ngoba phela indlela uhambo lolu, yes ungaqala usebenze, kodwa ke at some point phela kumele ukufike la khona wena ama assets akho indlela usuwabuilde ngayo asekugenerate income. Udependele kuphi? Dependele kuhulumeni, dependele kuphi? Ikuphi safety net yakho? I-pension fund. Inzululwane yonke leyo. O401k inzululwane leyo. Asifocuseni kwi-balance sheet yethu. Wena uma ukuthi wena udalelwa ngebusiness, okay, udalela ukuzosebenza ke. Zama phela. Kuno business la, kuno lokungana la, kuno lokengangikusho. It's either uya kwi-business noma ukuma natural resource ya owner lapho, noma uku-investment kwi-paper assets, noma kwi-real estate uya owner lapho. Akukho nje wena wadalelwa nje wena ukuthi uzokwenza umuntu abe rich nje kuphela wena. Usebenzela i-tax wenza umuntu abe rich. Uyazi ukuthi wena ngisho ungasebenza overtime, the more you earn, pay as you earn. The more you earn, the more you pay. Uyazi ukuthi khona abantu abakwazi ukuthi bethenga imoto ka 2 million just nje ukwenza lento ekuthiwa tax avoidance, yabo. Avoida, yabo. Ngithi khona tax evasion no tax avoidance. So uthenga imoto nje ka 2 million nje uthi hey business mayesho, uthi hey business uyifaka la ngaphansi. Uyave ukuthi depreciation yala izothi haka. I-depreciation yalapho iyenzani i-net profits, iyenzani net profits, iyayehlisa as a result, yehlisa i-tax azoyikhokha lapha ngaleli kungana i-ownayo la, yabo. Yazi ukuthi ngithole mina ukuthi ama-documents amaningi athi agxile ekuthenini how not to pay tax. U-90% wezinto ezreadable kunokuthi u-10% uthi how to pay tax, but thina we are focusing on the 10% of how to pay tax, not the 90%. Yabo. Kunezinye izindlela imfethu fuhambo ufuna ulwazi mfethu uyowina ngolwazi olucorrect. Ngiyalibona lolu lwazi lolesifidwa lona lapha lokucela itiye. Khona ulwazi olucorrect izaqheqhe ekumele ukuthi uyifune uyithole.